Ngiyanibingelela abalandeli. Angibonge nje ukuthi nibuye nizobuka lamavidiyo, ngibonge nencomo engiyithola nsuku zonke kubantu abangi-WhatsApp-ayo nabangifonelayo. uNkulunkulu ngithi anibusise nani niphumelele kukona konke enikufisayo. Lana-ke nginiphathele induku la ezosiza osisi okanye omama. Ngabe unenkinga yamanzi aphuma ngaphansi anephunga elingelihle, noma imizwa yakho isithanda ukuthi ingasebenzi kahle, noma ethi uyakuthinta ubaba awusamuzwa bekuthinta, imizwa yakho isibalekile. Uzosizakala-ke la ekutheni imizwa yakho ikwazi ukuthi ibuye nakuwena kube mnandi uma ngabe ubaba ekuthinta, ukuze kuzokwazi ukuthi kube khona naleyandawo liyaya ozofika kuyona nawe uzizwe ukuthi cha usulungele ekuthenini ungenza ucansi nobaba. Ngicela uqale-ke ukhande le mbiza kuqala, awukhande le mbiza le ulokhu uphuza yona nje, uphuza yona. Ngicela wenze kanjena, ungitholele iy'mpande zamasethole, khona umuthi ekuthiwa umasethole, ngifuna ungitholele iy'mpande zawo. Bese ngitholela umthunduluka, nakhona ngifuna iy'mpande futhi zakhona. Bese ngitholela amazombe, amazombe-ke la ngifuna amakhasi nje akhona amazombe. Bese ngitholela umuthi obizwa ngokuthi uhlamvu okanye ihlamvu. Bese ngitholela unsukumbili, ungitholele icishamlilo, ungitholele iqwaningi, ungitholele inguduza, ungitholele uhlungunyembe, ungitholele icishamlilo, uthole idlula, uthole ugobho. Ngifuna ukuthi uhlanganise yonke le mithi le engiyibalile la. Ukuhlanganiseni kwakho usuyayipheka-ke, uyipheke nje nokungapheli isikhathi esingange-hour, ubile nje kahle, ubile impela uzobona cha usubilile waculiseka. Uzobe-ke sowusefa-ke iy'nkambi lezi zomuthi, uyisefe-ke utheleke ebhodleleni lakho, uzolibeka noma ngabe u-2 litha wakho, ulokhu uphuza nje, uzophuza inkomishi yonke kabili ngosuku, noma ungaphuza inkomishi ekuseni, uma uqeda ukudla uphinde uphuze inkomishi mhlawumbe ntambama. Kuzoba kuwukuthi uyiphuza kanjani. La sizobuyisa imizwa, sizobuyisa imizwa, uzozizwa nawe ngisho uhlezi nje uwedwa. Uma uke waba nokucabanga nje okuthile, ukwazi ukuthi kunyakaze kuleyandawo liya, ubuye imizwa yakho nje owawukade unayo ekuqaleni. Bese-ke lana-ke ngifuna ukuthi ungenzele le nduku le. Ngifuna ukuthi ubaba uma ngabe efika kuwena eselala nawe, ngifuna akuzwe sengathi usugcwele, ugcwele nswi. Angithi mhlawumbe njengoba kade uphuza le mbiza engikade ngisho nje, ubunenkinga mhlawumbe usuphuma amanzi, mhlawumbe sekunako lokho ukuthi ubaba angasaku-enjoyi kahle okanye engasajabuli kahle hle, ongagcine mhlawumbe sekumenza ukuthi umuntu uhlulwe ukubekezela aze agcine ephumele ngaphandle. Manje njengoba ukade unaleyo nkinga nje manje, ngifuna ukuthi-ke imizwa yakho masikahle usuklinekile nawe ungasenamanzi, bese umenzela-ke naku umgile ey'bukwayo impela, angaphinde afise nje ukuthi alale nomunye umuntu empilweni yakhe. Lo muthi lona-ke engizowusho njengamanje uyisigezo nje sabantu besifazane. Into ozoyenza-ke manje, uhambe-ke manje usuyothola umadlozana, uthole umahongwe, uthole ingwavuma, uthole unukani, uthole imbune, uthole i-alamu okanye bathi itshele umgodi, uthole u-bluestone. Ugayeke konke lokho okuzogayeka la, ugaye kube impuphu impela, kube impuphu kakhulu, ugaye nje impela. Ungafika ukugqule mhlawumbe uphinde ugaye nanangetshe uma kuwukuthi unalo itshe, kube impuphu kakhulu impela. Ngifuna bese ungitholela namafutha lawa, thola amafutha emfezi, thola amafutha ebululu, thola amafutha enhlwathi, thola amafutha embulo. Ngifuna wenze kanjena-ke, usuthatha le nto-ke le okanye lo muthi lo, usuwuhlanganisa-ke, usuwufaka emanzini abandayo. Into ozoyenza-ke uma usufakile emanzini abandayo, ngifuna ukuthi ugeze ngaphansi. Wena sisi noma kanye wena muntu wesifazane, ngifuna ukuthi ugeze ngaphansi, ugeza ngazi noma ungathola into engathi indishi noma ibhakede, ulokhu uthelela ngaphansi, uthelela ngaphansi, ugeze nje uthele ngaphansi, uthele ngaphansi, ungayisuli. Ugeze nje uthele ngaphansi, uthele ngaphansi, ungayisuli. Ngithi lapho usuyazi vele ukuthi ubaba uyeza. Into ozoyenza-ke lapho-ke, ngifuna ukuthi-ke umnikeze yonke into yakhe ubaba.
umnikeze impela into azoyizwa kuwena ngalolu suku impela ake afisa aphinde ukuthi alale nomunye umuntu wesifazane ngoba izobe ihlangene izwe engathi ivaleke engathi intombi nto. Imnandi ngayo yonke indlela angayizwa ngayo impela. Uyomuzwa nawe indlela azobe ekhala ngayo ukuthi cha izobe ihlukile kuzobe ingafani nezinye iy'nsuku ngendlela azobe ekuzwa umnandi ngayo ushisa futhi. Ngithi-ke angibongeke la ukuthi usuzowafika la ekugcineni kwale video. Wenze yonke imiyalelo njengoba ngishilo. Uma ngabe uyadideka inamba yami ikhona la, uyangifonela okanye ungi-WhatsApp uma kuwukuthi mhlawumbe ucingo lwakho angilibambanga. Uma ushiya imeseji ku-WhatsApp usuqedile, uzothi mina uma ngiqeda ibhizi yami le engisuke ngiyenza ngaleso sikhathi ngibuyele kuwena ngikuphendule. Ngithi-ke osisi babambe obaba banganyakazi, bangafisi ukuthi babe nabanye abantu, ingadiliki imishado Nkosi yami. uNkulunkulu anibusise.